Malikhethe igumgedlela inkosi enkulu uBombela isidima samampondo ubaba mkhulu omkhulu phakade amen. Namuhlanje usuku olukhulu kodwa wena ungeke uzulubone ngenxa yokuvaleka amehlo enyama nawo umphefumulo. Namhlanje usuku lokugcina lwephasika likaNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba. Ingakho namhlanje kusihlwa kumele kudliwe isidlo sokuvala phela iphasika likaJehova. Kodwa igumgedlela likhulumi ngalokho, likhuluma ngodlwedlwe. Likhuluma phela ngaye indodakazi yakhe uJohn Willem Collinson, lena phela yayithanda kakhulu uZulu, ebiwa ivuka naso isilo uDinizulu. Engabe uphi lo mndeni sike siwuthole, umndeni owawumuhle kangaka, umndeni wamaNgisi phela. Naye uJohn Willem Collinson lona phela esikhulume ngaye, okuyena owayibamba yonke lemfihlo nengqondo yababelungu bakubo ukuthi njengoba babelethe izimishini lapha bethi balethe ivangeli, babengalethile lona kodwa babefuna ukuzozuzela umnotho bese bebulala bonke abantu abamnyama abama endleleni yabo. Lo mlungu lona wayengumbhishobhi uJohn Willem Collinson, yena wayehamba ngenhliziyo emhlophe phela ethi lento yeChristianity inkolo kaNkulunkulu, kanti akazi ukuthi umnyombo walenkolo lena ukuzodla umhlaba weAfrika kuphinde kubulawe ngesihluku abantu abamnyama. Yebo, uNkulunkulu uyaziveza ngabo abelungu kwesinye isikhathi, ngoba uNkulunkulu waziveza kuye lo mlungu oqala efikile kulelizwe, wangena kuye wamvula iso lesithathu lapho abona khona uJohn Willem Collinson ukuthi lesi sizwe esimnyama isizwe sikaNkulunkulu, siphila ubungcwele. Kodwa wathi noma etshela abanye abelungu bakubo abangebefundisi abangayimukela leyo nto ngenxa yokuthi bona babazi kahle inhloso yabo yokuza kulelizwe. Kodwa uJohn Willem Collinson wayikhohlisile, njengoba lo moya omuhle kaNkulunkulu uphumele kuyo phela indodakazi yakhe lena okuthiwa nguHarriet. Isizwe sakwaZulu sasimthanda lo mlungu, saze sagcine simqambe lona igama elithi uDlwedlwe, njengoba naye uyise uJohn Willem Collinson wagcine eqanjwe lona igama elithi unguSobantu, ngoba phela ebathanda abantu. Ingabe uphi lo mndeni sike siwumele owagcine nawo uhlukunyezwa kakhulu, uhlukunyezwa ngamaNgisi akubo ngenxa yokuthanda abantu abamnyama? Nguye uHarriet lona owayelokhu esibheke njalo phela isilo uDinizulu ukuthi ngabe siphila kanjani kule nhlukumezeko engaka na. Ilapho-ke naye uDlwedlwe lona ayebhala khona izincwadi njengaye phela uyise, bhalela wona umbuso wamaNgisi ukuthi isilo uDinizulu siyahlukumezeka, sihlukunyezwa uhulumeni wamaNgisi oyengamele khona kwaZulu. Phela isilo uDinizulu ngesikhathi sihlele emzini wakhe uJohn Willem Collinson yayisisingenile nayo lenkolo lena, kodwa manje into eyasicasula kakhulu isilo uDinizulu ukuthi ngaphansi kwalenkolo abantu bakhona abanabo ubuntu futhi abanawo umoya kaNkulunkulu, banonya kuphela. Ingakho sithathe nesinqumo sokuthi sihlikihle zonke izimishini ezazikhona, ngoba wayebona uNkosi uDinizulu ukuthi abukho ubuntu obuza nalenkolo yobuKristu, njengoba esezamile ngayo yonke indlela ukuzibika kuwo amaNgisi kodwa asebenzisa unya kuphela. uHarriet wayezibhalile izincwadi ebhalela umbuso wamaNgisi, kodwa izimpendulo wayengazitholi. Kwaze kwafika isikhathi lapho isilo uDinizulu amaNgisi esesihlasela, njengoba bekade ecuphile phela ngezinkambi zawo ukuthi aqaphele umntwana uShingani, naye umntwana uNdabuko, naye umntwana uDabulamanzi. Okuyibona babebonakala sengathi bangamashoshozela amakhulu kwaZulu, njengoba abanye abantwana abafana noHamu base bezahlukanisile. Naleziya luyalu sebegobe uphondo bagobela amaNgisi. Inkosi uMnyamana kaNgqengelele nawe ayisibonile lento ukuthi siyingozi enkulu kakhulu, izosusa impi efanayo naleya eyenzeka ngalesa sikhathi sasesandlwana.
kodwa yayingasenakho ukungenelela kakhulu ngoba phela bakhona ondunankulu, omankulumane kaSomaphupho, kanti nalo uSuthu lase linakho ukuthi lingamethembi kahle uMnyamana kaNgqengelele ngenxa yomqondo ayenawo wokubona izinto zingakenzeki nokuthi wayengafuni ukuthi kuchitheke igazi labantu. Kodwa amaNgisi ayekubona lokho ukuthi uMnyamana kaNgqengelele unomqondo, kodwa wona lokho ayekuthatha njengokuthi okusho ukuthi uyasidayisa isilo uDinizulu. Kanti ingoba uMnyamana kaNgqengelele wayeseyibonile lento ukuthi ibheke kuphi, ukuthi le mpi lena akuselula ukuthi siyiwine, ngoba phela nayo uZibhebhu lona phela ubuyele esigodlweni sakhe, uhlomile asimazi ukuthi ucabangani. Kodwa uyizwile iminjunju yoSuthu ngesikhathi imtitinya ezebaleka iqwala intoba zophongolo, wayoqwala intaba zomkhosi. Useyazi ukuthi iyatitinyana inkosi yensizwa, ethombele ehlathini, amanye amakhosi ethombele ekhaya. Phela isilo uDinizulu asikaze sikuthole ukuphila kamnandi ngoba konke lokhu kwenzeka nje sisesincane, sesithombela kuzo izimpi nasemahlathini. Senzela mina nawe lona ongasasiboni manje lesi silo uDinizulu umsebenzi sasiwenza sizama ukuvikela isiqeshana sendawo yakwaZulu esakhona namhlanje, lena phela ibizwa ngokuthi iNkonyama Trust. Lena wena oyifunayo, ofuna ukuyidla futhi uyibuyisele kuwo amaNgisi ngoba uyimpumputhi. Awulazi negazi eliningi kangaka elachitheka kobabamkhulu bethu kwaZulu bevikela umhlaba, njengoba usigijimela nama-take away ukuthi mase siwadlile bese siya kuleli toilet lakho lomxhaso. Yaye yahloma kanjalo impi yamaNgisi yanikela khona oSuthu, kanti uSuthu phela laseluphakathi ehlathini lakwaCeza. Lowo kwakuyicebo lalo uSuthu ukuthi lempi bangayinqoba kanjalo uma bephakathi kuleli yahlathi. Lempi yamaNgisi yaqhamuka ngokukhulu ukujuma ngoba yayingalindelwe kahle, kodwa izindaba zayo zasabalala kulo lonke elakwaZulu. Lempi yenzeka njena kusadlule iminyaka emine kuphela ngesikhathi kade kukhona le yampi yaseTshanini eyingo-1884, ziwu-5 Juni, njengoba manje seku-1888. 2 Juni kwenzeka lempi yakwaCeza. Inkosi uMnyamana kaNgqengelele yayingahambisani nazo zonke lezi zimpi lezi, njengoba yona yayibona nesibalo samabutho ayefile phela empini ngesikhathi ebulawa uZibhebhu kwafa uSuthu elibalelwa ku-5,000. Lezi zimpi zaseziwuqedile kakhulu uZulu kusukela khona esandlwana nazo zonke izimpi kuze kuzoba yilena. Cishe abantu abasefile babebheke kuwo u-100,000, kodwa ulokhu uphikelele njalo uZulu. Sebephakathi ushiya ibutho esephakathi phela amaNgisi ehlathini kwaCeza, sasho isibhakabhaka senhlamvu, washa nomkhondo phakathi ehlathini. uSuthu phela nalo laselunazo izibhamu ezithe xaxa, njengoba phela uDabulamanzi wayekade nazo izibhamu ayezithole kuyo uJantoni ngalesiya sikhathi, bese kuba khona enye ingxenye yezibhamu ayezithole kuwo amaBhulu, bese kuba yilo iningi leli elaliphethe yona umkhonto. AmaNgisi kwaba likhuni ukuthi akwazi ukuyinqoba lempi ngoba njengoba yayisehlathini nje, amabutho ayevika nangazo izihlahla eqhamukele kubo ebafake umkhonto. Lwadla uSuthu kwaze kwafika nalo ibutho likaMnyamana kaNgqengelele elaliholwa undodana wakhe uTshanibezwa elalibalelwa koma-400. Kodwa lathi uma lifika alangayingena futhi lempi, lafike labuka nje lase lisuka selibuyela emuva, okusho ukuthi lalithunyelwe uye phela uMnyamana kaNgqengelele ukuthi lizobheka isimo. Lase libuyela emuva selihambisa umbiko, noma layekiswa yiko ukuthi labona ukuthi uSuthu selinqobile kasazi. Nawo amadube esandlwane ayigqishile kuyo phela lempi yawo amaNgisi eshaya phela uSuthu, kodwa awaphumelelanga. Kodwa uZibhebhu yena wayengekho kulempi.
sazipholisa iminjunju liyaguqa lapho egumgedlela mzula mafutha umguvu 20 omnesuka phakathi amen